Ushiye abaningi bemangele oyibiza lapha ngomzala kaMisizulu enkundleni zokuxhumana ngesikhathi ephumela obala eveza izindaba ezithi uMisizulu akayena umZulu kodwa uwumSwati. Kodwa-ke ngale nje ukukhuluma kakhulu ake uyizwele nansi inkulumo yakhe. Misizulu, inkosi yakwaZulu. Mamela mfowethu, mamela umzala wakho. Wena siyakuhlula isiZulu. Awusuye umZulu wena. Uyazi ukuthi yini wena misiZulu? Uliswati. Umswati wena. Asho njalo phela ama South Africans. Umswati lo. Uliswati wena. No thina in Swaziland we are not bomswati. Mswati inkosi yakangwane. Mina ngisimswati. Ngiliswati. Liswati. Bengimamela uMisizulu akhuluma namaZulu abantu isive sakhe sakwaZulu. UMisizulu siyamhlula isiZulu. Ngimamele, listen very closely to Misizulu. Misizulu is speaking Siswati because Misizulu is a Swazi.